Isibhedlela i-Aphelspoort esinembhede ngo-159 sesivalwe isikhathi esingaphezu kwenyanga. Iziphathimandla zezempilo zithi isinqumo sokuvala isibhedlela sathathwa ngemuva kokuthi kube nombhikisho onodlame owabe ubeka impilo yeziguli kanye nezisebenzi engcupheni. Iziguli zithuthelwe kwezinye izibhedlela. Izisebenzi zona zihleli emakhaya kodwa zibe zikhokhelwa. Ababhikishi bakhala ngokuqashwa kwabokufika kule ndawo. Kube kunentsha engenawo umsebenzi. Ukuvalwa kwesibhedlela sekube nemithelela engemihle ezigulini ezinezifo ezahlukene. Asinesibhedlela ne-Coastal College, i-TVET College. So lezo ndawo sasithatha ngizama primary employers ethu. Ofuthi masasisize umphakathi sigcina sikhala kakhulu ukuthi umsebenzi awekho. Ubuholi bomdabu buzama ukuthola isixazululo. Mangithola la ngaphakathi nobe ngasekho bona kodwa ngixoxa nabafana ukuthi babe benenkinga ngithi bafana yini indaba nabadazange sisho thina ukuthi isibhedlela sivalwe thina sathi kuphela akuphume abantu abangene ngendlela engafanele. Abasebenzi besibhedlela through inyunyane zabo baveza ukuthi ngeke bakwazi ukuqhubeka nokusebenza ophotha bengekho. Kwavunyelwana ukuthi isibhedlela siqhubeke se-operate while amanye ama-issues asaxazululwa. Umnyango wezempilo esifundazweni uthi usazama ukuthola isisombululo salolu daba. Sisivale isibhedlela ngoba sibona ukuthi kunezinkinga ezizokwenzeka kuso isibhedlela uqobo nezinkinga ezizokwenzeka kuba abasebenzi. Isiyinsakavukela imbhikisho esifundazweni lapho imiphakathi ikhala ngezibhedlela nokugcina iziguli kanye nezisebenzi zisenkingeni. Esibhedlela iMantobelo savalwa umphakathi owabe ubhikisha ngenxa yokwamukelwa kweziguli ezinesifo i-COVID-19. Ngenyanga edlule umphakathi wasemahlabathini ngaphandle kwaSolundi washisa ingxenye yesibhedlela eNkonjeni ufuna ukuqashwa. Blonde Radebe, SABC News, Ozwathini.